Omunye wabasolwa kwelokubulala esikoleni saseThembisa ungumfundisi odumile futhi ungu-DJ odumile. Omunye wabasolwa ngokubulala uthishanhloko wase-Inxiweni Primary School ungu-DJ waboshwa ngemuva kwamahora kungcwatshwe umfowabo, kusho umndeni wakhe. UTuki Benjamin odume ngelika-DJ Stanty Maditsi oneminyaka ewu-35 uvalelwe esitokisini ngoLwesine ebusuku. Emahoreni ambalwa ngaphambili ubekade engu-DJ emcimbini womfowabo ongasekho kwi-After Tears. Angizange ngikukholwe ngaleso sikhathi futhi angikukholwa namanje ukuthi laba bobabili bakwenzile lokhu. NgoTuki, kubi kakhulu ngoba sichithe isikhathi esiningi ndawonye, kusho uBongani Nkosi, umalume wommangalelwa. Ukuboshwa kwakhe kwenzeke ngemuva kosuku lukamzala wakhe ongumabhalane wezezimali e-Financial Clerk esikoleni saseThembisa uMokgadi Hope Shongwe. Laba bazali babekwe icala lokubulala uthishanhloko uNozibele Thaphu oneminyaka ewu-58 kanye nomabhalane uNobantu Njomboni oneminyaka ewu-55 abadutshulwa esikoleni ngoLwesibili oludlule. Umalume wabo uBongani Nkosi uthe wayekade enoMaditsi ngalobo busuku embuthanweni owawungemuva komngcwabo. Ngakusasa ekuseni ngiphuma endlini yami, ngabuzwa ukuthi ngiyazini ngokubandakanyeka kukaTuki ebugebengwini, kusho uNkosi. Ngangingakholwa ngaleso sikhathi futhi angikakholwa ukuthi laba bobabili bakwenzile lokhu. NgoTuki ngiyadumala kakhulu ngoba sichitha isikhathi esiningi ndawonye. Ngisonta ebandleni lakhe lama-Apostolic lapho engumfundisi khona. Ngiya endaweni lapho engu-DJ khona. UTuki uyabathanda abantu, ube nobuntu futhi ubemesaba uNkulunkulu futhi ethanda umculo. uNkosi uthe ngomsombuluko uye enkantolo ngethemba lokuthi uzokhuluma nomshana wakhe. uMokgadi uyingane, okungenani indlela engimbona ngayo leyo. Indlela abandakanyeka ngayo enkohlakalweni engaka iyashaqisa. Ubesebenza umsebenzi ohloniphekile, pho kungani ebekwenza lokhu? Njengoba kuvele lezi zindaba, abantu bakhomba mina ezidlangalaleni, bathi ngingumalume wabo, kusho uBongani. Ilungu lesigungu somphakathi siseSimangweni section eThembisa, uMnumzane Vusumuzi Vilakazi, lithe naye uke wahambela umcimbi womngcwabo i-After Tears. Kusithusile kakhulu ngoba besisemngcwabeni kaMfowabo. NgoLwesihlanu ekuseni izinkundla zokuxhumana beziveza ukuthi ungumsolwa ezigamekweni zokubulala enxebeni, kusho uMnumzane uVusumuzi Vilakazi. Ekhonteni lapho uMaditsi esebenza khona njengo-DJ we-Soul Soul, abasebenzi bathe bashaqekile ngalezi zinsolo. uSimon Kunene osondelene ngokomsebenzi nomsolwa uthe uTuku behlala egcwele imibono emihle futhi uyasiza nakweminye imikhakha. Besimazi njengomuntu onomusa nokhonjwe ngabantu abaningi abafika lapho. Le mbiko ililimazile ibhizinisi. Nathi sishaqekile silindele iqiniso. Nokho uKunene uthe bake babhekana nezigameko ezibakhathazayo ezithinta uMaditsi. Sike sagqekezelwa endaweni kwaphinde kwebiwa nemishini yomsindo. Ngophenyo sathola ukuthi uTuki nguyena ngqondongqondo, kusho uSimon Kunene. uKunene uphinde wachaza kabanzi ngezindaba ezithinta imali yesitokfela. Kusukela ngoFebhuwari kulo nyaka besinesitokfela ebesisenza nabanye, okuhlanganisa naye. Besimnika imali ephakathi kuka-R500 kuya ku-R1,500 ukuze ayifake ebhenki masonto onke. Ngo-Agasti sathola ukuthi ubengayifaki imali ebesimnikeza yona. Ubefaka uhafu, uma sibala imali ebesishoda ngayo ibingaphezulu kuka-R50,000. Saliphakamisa udaba savumelana ngokuthi uzobanjwa emholweni wakhe wamasonto onke. uKunene uthe lezi zinsolo zakamuva zibashiye benemibuzo. Ngabe ubenezinkinga zemali? Besimethemba ngezimali zesikhungo ukuthi athenge esikudingayo. Siyazibuza ukuthi konakeleni. uMaditsi noShongwe kulindeleke ukuthi baphinde bavele enkantolo mhla lu-1 kuDisemba ngemuva kokuvela kafushane enkantolo ngoMsombuluko lapho icala labo lahlehliswa.